Udlisiwe Mlondo unezingane ezishakalombili ezithembele kuyena. Bonke bathembele emalini yakhe empesheni nezingane ezimbili. Ugogo Mlondo uthi ukwelulwa kwe-lockdown kwenza isimo sasibi kakhulu. Uthi uhlelo lokudla lungabasiza kakhulu. Ngesikole bathi abami njengoba ukudla ongekho nje ngisheshe ngilamba ngizoba phephezela umathi ngahle eduze kancane ngoba nginoshukela ne-BP namathambo. Lolu hlelo lokudla hlanganisa phakathi nama-sanitizer kanjalo namanzi. From our side, obviously, we are very concerned about, the well-being of the people in our region and the area that we operate in. And we have therefore decided to contribute 1.5 million rands worth of support to the 3 municipalities. Indawo engaphansi koMasipala waseMhlathuze inabantu abayishakalombili abanegciwane le-corona. Sibalekela ukuthi kungabikho ubugebengu lapho khona kuney'nsolo zokuthi kuthola abantu abangani bamakhansela noma abantu abangani bethu thina esibonakala sisondelene mhlambe namandla. Izinkampani ezinikele ngosizo zinxusa ukuba uhlelo lokunikezelwa ngokudla kwabahlwempu lube ngoluvulelekile emehlweni omphakathi. Ezindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eRichards Bay.